Hey yo guys! Hey yo boom! It's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi umtimandi umabuyi ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are looking for lovers. Abantu abanomtshelo phakathi and King Ginger Cream de la Cream. For the ones that sure tell it why phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a purple king mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Oh Shandele Bobo. Oh she popo. Oh she. Oh she popo. She. Oh she. Oh she popo. She. Oh. Salalaboshi. Oh, salalaboshi. Oh, shit. Oh, shit. Oh, shit. I see ye now. Another year, another banger, another milestone. Thank you so much, CMTV viewers. Thank you so much for your loyalty. I am who I am because of you. Thank you so much, South Africa, for sticking with the truth. Thank you so much, South Africa, for analyzing and seeing the real truth. Siyabonga, siyanthanda, iqiniso lilodwa. We are here and we are who we are because of you. Ngaphandle kwenu asikho. Solokhu sinihlonipha, siniseva ngomsebenzi and asobe sanidelela. Ngiyolokhu ngihleli nosiba likhulu ngoba usiba likhulu uyayibona lento. Hence my son my wakho mfana wami wonke nomhlaba ngwabele wena ifebe ayikhothame ngoba sekufike thina kufika osomandla bamjolo kufike thina omaqondana. Akekho umuntu onamandla enkosini. Ithi ngikutshele mntanami. Akekho umuntu onamandla ngaphezulu kwenkosi. Amen. Ungaba uthisha uyolokhu ukhothama enkosini. Ungaba isecurity khothama enkosini kuba fowethu laba supportayo abama security. Kodwa ngikhothama enkosini. Ungaba udriver weUber. Ukhothama kubaba. Udriver wetaxi. Ukhothama kubaba. Inesi. Ukhothama kubaba. Inkosi yakho. Umfundisi. Ukhothama kuye. Sunday school. Ubaba owakho. Primary school. Umhlaba owakhe. Thisha ofundisayo. Umhlaba owakhe. Thisha omkhulu. Uphethe izikole. Wena ojolayo. Uphethe ifebe. Wena ofebayo. Ulungisa kwasani. Imina ungqongqoshe. Baba wami. Imina ongingowenu. Baba wami. Nithanda ningathandi. Boze bevume. I-degree iphuma enkosini. I-degree yokuphila tholakala la. I-grocery uyala. Icathulo zesikole uyala. Umhlaba wakhe. Shandele Bobo. Shipopo. Please baba please. Oh shit. Oh shit. Take me to abafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuyi ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Indlela izolala
yidlulala noma uphile kodwa uzodlulala noma Lela udlulala mawufeba uzodlulala Sometimes when I spoil someone that you care about, maybe take them out, buy a gift, or maybe handle something urgent. But your budget says, not today. That's why I've been checking out Pocket Broker. It gives access to trading features like social trading, signals, indicators, different trading modes, AI trading, and 24/7 support. Here's how easy it is. You register on Pocket Broker and the promo code CMTV SA5 and you get a bonus on your first deposit. I'm also showing you a real trade here, not a demo account. Once the trade is successful, you can see how the balance change in real time. Let me trade so that you can see. Wow, successful trade. You saw that. What I like is that you can trade from your phone, learn from community, and also you can withdraw conveniently. So try Pocket Broker today. Use CMTV SA5 when registering. Don't forget to use the promo code CMTV SA5 and click the link in the description or pinned comment. Lulala, lulala, putomtala, ninjani mfethu? My brother manungadina mfethu. Yazi ngihamba nomfowethu lana. Ey, sikhuphe ithalente. Sorry nasimene ngapha man. Asimene ngapha. Sorry bhuti, sorry. Asimene ngapha. Yazi mfethu into esiyenza sikhuphe ithalente la. Njengoba ungizwa mina nobhuti wami ubheka amasimba lapho bhuti. Uzodlulala yabo. Angazi noma mhlawumbe mfethu ukucula into oyikhonzile. Cha ngikwazi kodwa ngikwazi nje ukumayima ukulandelisa indlela ngophimbo lami mari ama-words awazi yebo sister uyakwazi ukucula? Cha angikwazi bhuti wami. Amaculo esonto? Ya ayesonto nje yabona uma ucula usesontweni. Uzodlulala uzodlulala ungakwazi ukubamba lo key lo. Welcome uyiphethe imali lapho kwani? Ngicela ungine 100 rand mele bathenga idrink yokuthambisa isemotweni. Okay, imali kuthiwa isemotweni ngizoyilanda. Bayikhamsisa Nosipho. Nosipho. Uzodlulala. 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 My brother banikama. Siphiwe. Siphiwe unalo talent. Siphiwe there is something about you. Siphiwe ngicela ukubuza bhuti wami sisi wami ngicela ningivumele ngibuze. Are you guys dating? Happy. Naba abantu engibafunayo. Siphiwe. Angithi uyazi ukuthi wena kule relationship uwinhloko. Yonke indlela idlula kubani? Kuwe. Siphiwe uyazi ukuthi inkosi ingenhla mawi king. You know that angithi ngoba usuke uphethe umhlaba. And uyazi ukuthi thina mina njengoZulu sina indlula mithi. Inkosi yethu esinayo le esikhothama kuyo uMageba. Uking wethu. Mase ngithi kuwe ngisho dokotela uyazi ukuthi bacela enkosini. Othisha bakhothama enkosini. Akekho umuntu ongenhla kwami. Ngoba yimi inkosi. Ngiyanibusisa ngalomtsholo wena. Nijole kahle emhlabeni wami. Yeah, yabe ngifuna ukusho lokho. Sister ungathini oyithandayo ngobhuti? Ngithanda ukuba nguwe nje. Yeah, wathi umbona nje wathanda ukuba nguwe. Yeah. Ngathi ninesikhathi singakanani nisayibambile kule ndima yothando? Sokungumnyaka. Yeah. And ekuphethe kahle. Awukuboni okusolisayo. Akukho kwamanje bhuti wami. Wena my brother yini oyithandayo ngosisi? Usisi umuntu okhuthele onezandla uyakwazi. Yeah, awumele ngapha razo. Yeah, umuntu okhuthele onezandla. Yeah, uyakwenzela izinto kamnandi ya. Njengomsebenzi yabo maya iyenza. Sure. So when my brother in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my sister? Ngiyamnika u90. Yamnika u90. Wena usithemba kangaki? Uyinika ba? Difficult le question angazi ukuthi ngisho kanjani kodwa mina ngiyakholwa ukuthi hayi
u-90 nami nginawo. Now 90. Ukhona yena omunye umuntu othandana naye njengoba ubamba o90 kanje? Uyisisi lo. Akekho omunye? Akekho umuntu. Ikhona into ofisa ukuyixolisela mhlambe eke yenzeka nijona mara wayifihla. Kusho ukuthi yeka yenzeka ukuthi ngoba yena uhlala endlini mina ngomuntu. Sure, ophumayo. Ngiyaphuza ngiyaphuma nabangani. Oh nice. Ya khona elinye ilanga ngakusho ukuthi ngabuye ebusuku. Nice. Ya ngabuye ebusuku kodwa bengasesibhekelela igame uyazi ngiyamtshela. Oh. Mangixolisela lokho. Ngoba ngabuye ebusuku ngixolisela. Kanti awukanganga lapha na lawo obuwa khona ibhola. Akekho mhlawumbe umuntu oyamcabuza. Hayi lutho. Haka. Ngasho ukuthi abakhona ngoba besibaningi nabangani. Akekho umpayila ipiya ngaphandle kokwazi kwa my sister. Hayi sama out sakhipha imali sahlanganisa njengenjwayelo. Okay. Sathenga awuma akaphuze. Ungenza njani? Ungenza njani mangase uthola ukuthi my sister uyakufebela? Angeke ungiphathe lokho. Angeke ungiphathe kahle lokho. Angeke ungijabulise ngoba ngimthembile lo muntu. Ne? Sister, in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani my brother? Nikeza 80%. Wena usithemba kangakanani? 100%. Ukhona umunye umuntu othandana naye ngaphandle lapho? Cha. Mangase ufanda ukuthi ikhona into ofuna ukuyixolisela? Ayikho bhuti. Mangase uthola ukuthi ubhuti uyafeba ungenza njani? Ngamyeka. Ne? Cause uyabe ndlala musa. Ya uqinisile. And yona naso isikhathi sokudlala. Anlash. Andamdlali la. Amandlala. Uyamthanda ne? Kakhulu. Cela umuphi yakho umtshela ukuthi uyamthanda. Ngiyamthanda nje. Hayi, ngithi umhlaba ngolimi la. Ayiye, ngibona ujulelela. Ngithi awuyawudla lo mqala lona ngolimi manje. Cha, uthando leniluhle nanehageni ideep. Mfowethu ngiyamdedela manje ngoba kahlahle thina siyoqosha utshani laphana no welcome njoba kugundwa nje. Yithi kumele siyo clean siqosha utshani. So before nje siya ngaphakathi before ngintedela my brother kunento esiyenzayo la ekuthiwa loyalty test. I-loyalty test ithwe by switching phones for 60 seconds. Uma isister njengoba ethi uyakuthemba nawe uthi uyamthemba. Sizoprove ukuthi niyathembana ngempela yini ngoba nina niyathandana and ethina siwumhlaba sinifisela izinto ezinhle. Sister angithi niyathembakala yikho into ofihlayo? Yebo. Brother angithi ayikho into oyifihlayo? Hayi thank. So aninankinga mashintshana ngamafoni. Inankinga. Ngicela uze ngapha siswami. Ngicela ungimela awunankinga bhuti wami. Ya ngithanda i-honesty yakho. Ngicela ungiphe ifoni. Sister indaba. Manje wangathi uyathuka nje. Awuthukanga. Awunjayami. Ugrand my brother. Ngigrand. Umoya uphansi. Ya uphansi. Umangele ne? Ukuthi kwenzakalani obani labantu bamba inkunzi. Hayi lutho soqala ngefoni yakho. Awuyivula. Khona ezinye izinto engifuna ukukubonisa zona brothers. Obungazazi ngicela ungibambele. Okay. Now WhatsApp. Mase ngithi type la. Uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lezinye izinja la ungitshela ngoba lezo zinja yize ezobe iququda umuntu wakho. All right guys, we're on WhatsApp right now. About to the trenders. Type lapha uthi ngiyakuthanda. Sisters. Lutho wena njengoba ugrand kanje ngisho ekhaya ushiyanga umuntu. Hayi lutho. Wena. Yeah. Hayibo. Angeke. Hey Tim. Yeah. Vela awuthemba. Vela lutho. Ukhulume nami ungabi nankinga. Vele lutho. Ya udelete lapho mfowethu. Cela ungithayiphela uthi sex. Lutho. Hayi lutho bhuti. Hayibo. Ngeke mkhulule. Kuphi ekhaya? Khuluma nami. Nginazo intombi kobulawayo. Ngibovu. Yasuka la. Guys, akobe uclean ngempela. Nginabo abantu bami nami. Hey, hayi wena. Vela na uthami. Delete lapha. Hayi khuleka. Umkhaya wami lo. Delete. Type uthi I miss you ufake heart red. Yeah. Ngiyahamba nje ngoJune 4. Yabonga. I-workshop. Ngizobe ngine-workshop edrobheni kaBulawayo. Like which city? Bulawayo. Ngifakile.
Bulawayo City CBD Central. Delete type uthi money. Indaba ifoni yakhe ibhore. Kodwa ngithembakele nje. Hayi wena engishashaya. Lutho. Why? Phapho kuthembakala. Uthembakele. Awuthembi kuvelani? Hayi kuma-plan. Delete mpathu tsani shit. Come outside. So uqale nini ukuyiphatha kahle noma uqale nini ukudelete? Ana nje ngiyiphethe kahle yabanga ngaqala ukujoya njalo umuntu eyiwanje. Angithanda abantu Abaningi. ababizelayo. Okay. Big up. Awuthembi? Hayi ngina-reply. Ngicela udelete lapho ungifakela le emoji yebrinjol ipentshisi. Fake nale brinjol le ngathi idlala umsebenzi wokuba mase unalamanzi lawa ngathi ayaqhasha ama drops angitla Emoji epentshisi nebrinjol nalamanzi athi fa. Indaba sister wayihlekisa le ndaba uyayazi kanti Lutho. fone yakhe yabhora. Ibhor lakho kuthembakala yabona. Lutho avele lutho. uyawudlala uFacebook, Cha. uyawudlala uInstagram, Lutho. uTwitter, Lo WhatsApp kuphela. hayi empty shame. Imoto futhi iVivo. Leli polo leli. But vule. If I buy 10 tamange. Awunjayami. Sure. Now what's up? Yayibona nawe incane, inento eyincane. Hayi mara. Okay. Mase ngithi type uzotype la. Makuvele igama lakho la ungitshele. Makuvele igama lezinye ifebe la ungitshele ungaqhaqhazeli. All right guys, we're on WhatsApp right now. We're about to type the chandis. My sister yaqhaqhazela uyasaba ukuthi uzothola into right. Type lapho uthi I ngiyakuthanda. Njayami, khona into ofuna ukuyikhuluma? Ayikho into engifuna ukuyikhuluma hayi ngabe. Noma ikhona into ofuna ukuyitshela my sister mhlambe ya. Hawu my sister ngumtshela yonke into. Njengoba bengishilo futhi. Beniyaphi njengamanje? Manje ngithi ngikhapha yini mfana. Ngangijula. Velani? Ngibona igama lami kuno-Amanda. Ngimazi. Kuthiwa ngiyakuthanda ku-Amanda? Yeah. Hayi ungambuza nangu mfethu. Bani Amanda? Awu Amanda umuntu kamngani wami. Kanjani efonini yakho? Angithi yena akana phone akasebenzisa iWhatsApp so ukusebenzisa iWhatsApp ngefoni yami. Phela ngeke uthi uthanda wena njani? Ngefri intombi yomngani wakho. Kanjani? Mhlambe mongathi Sibusiso mhlambe bekazo reply akutshele ukuthi ubani. Nawu siyami. Ngicela udelete lapho uthi sex sibone ukuthi uAmanda noBuddha K la baya awuqani. Khuluma iqiniso awuthami because Amanda. awuyicabange futhi kahle le Actually Amanda umuntu engizitshontsha naye. Yeah. Yaqala ukubona iOut. Ozitshontsha naye. Uqalenise wena njani? Intombi yomngani wakho mase uzitshontsha ngaye kanjani? Nesipho bengeke ngumtshele nje kanjani. Kodwa indaba besoyiqoqa siba uthi. Ingeleyo isolile uzuye kuAmanda. Yeah. Nesipho ngumuntu ophumayo yazi nawe nabangani. Ngikubuzile kodwa. Awubuza ngabangani bakho kwangamameli wathi wona uyabula amajidoni ukwazi yabo kuAmanda. Mara mina ngisearch ifoni yakho wayeso search ifoni. What we search nje manje? Yini nje ufica ngalutho? Umuntu engizitshontsha naye. Ngimuzoleni uzophuma ngaphandle uthi uyezitshontsha wena mawuphuma endlini nje amajideni. Bengisazi ukuchazela ngayo. Before ngazwana nawe neNosipho. Bekuwumuntu vele. So wena kade uchithela uNosipho? Kusho ubheka kudala nje isilima. Noma uchithela uNosipho uchithela lo munye? Amanda kushuthi bengizwana naye before. No niyazwana namanje. Yeah niyazwana namanje and at least benisebenzisa uthi condom wena noAmanda? Shithi bhuti wami lokho ngizokuphendula ne. Amanda sesimahlukana nengathola uNosipho. Amanda bekuuye angithi uNosipho yena akaphuza utshwala. Yeah, nokuthi asambe sinabe akahambi. So akahambi so
yabo yaqala lapho nami ngumjida ngiyathemtheka Okay. you understand So wasubuyelana wena nale ngudu yakhe endala uAmanda. into ngayenza Namanje usayenza uthami. Phela singalokho siyalena leyo my sister nazi izinto uyayibona and I'm happy as my brother, can I tell you I'm proud of you mfethu. For the first time mfethu lokhu ngaqala ukwenza lo mshikashika angaze ngiyibone indoda eyimela indaba zayo njengawe. Stick to that. Amanda umuntu okwesibili and uzoyithini ke lento wena noNosipho? Amane qhubeka noAmanda wakhe. Yeah. Ngoba mina ngeke ngikhona umuntu ontshela mankusho isilima yimi ngoba mina ngitshona endlini. Shuthi isilimo umuntu noSipho. kushuthi mengizomchabela Isilimo noSipho. uNosipho akusisilima into Shuthe uyisilima wena bhuti wami. Ngoba uthi akuyena ngithi noSipho mina isilimo. angithi bheka bengifuna ukuyivala yonke lento le Ivale mase right okay ngivumele awuthami uNosipho isilima. Cha. cha uNosipho Wena akusisilima ngisilima. Okay awuchazeke ke. ya uNosipho bengithi ngizomchazela ngoAmanda Uyichaza kanjani leyo? Ungakhohlwa uyisilima. Ya, uyichaza kanjani leyo? uNosipho bengisafuna ukuthi ngiqale ngitshele ukuthi mina sengimove on ngempilo yami On because uboni kuya uAmanda ungcono ngoba le groza lonke. mina Ngiyaphuza. Iphuza lonke. Nosipho ngiyaphuza Kushota something nguthuna kokho. Awula malona ukwazi ukuthi unikeze Amanda. benginganamali mara uyazi ukuthi mangi right ngiyakhona ukuthi Awuqale ku right wazibona siwe back ku ex yakho Amanda wa nje ungasawubamba. Yini lembuyisela impukane emasimbeni? Angazi ukuthi usole ngoba mina ngazi ukuthi si right uthi kuAmanda ubele kanjani angazi. Ngabuza wena. njengoba ngishilo noSipho lo muntu lo ngangizwana naye dala before ngizohlangana naye bengisazothi ngizokuchazela lento le Echaze ke mamele photo. Chaza. noSipho lo muntu ngazwanana naye before wena manje wena noSipho mina uyangazi ngiyaphuma nomuntu nabangana ngithi wena mangithi asiphume okay ngiyazi ukuthi awuphuza but awufuni ukuphuma manje uyabona ezinye izinto ziyangithemta uyabona nje ngumuntu abangane bakho wathini wathi wena yabuhamba amajeda akula into yenza ngihleka yileka ama Tshele noSipho. ya phela noSipho bengeke ngikutshele straight angithi njengoba ngisho ukuthi bengifuna ukuqala Iyabuya lento futhi kuwe. ngifuna ukuqala ngoAmanda bese mangicedile ngibuye ngichazele wena yabo islima yimi ngizokeka ke kuqhubeka lo Amanda wakho Yep. mina sengi right ngapha Ngoba wena isilima yena uclever. Yena noAmanda. Yeah. Nifoni yakhe siswami. noSipho mari mina uyazi ngiyakuthanda wawenza sini akula thanda lilamanga asifuna Sister sazoqhubeka nitshole no. it's over kuphelile bhodami Bhuti uyafuna nisinike ithuba utshane elincane uthi ukhuluma naye before ehambe. ngi right ngaye mina Awusafuna ukukhuluma naye. ngiyacela ithuba Ngiyacela ithuba. awusafuna ukukhuluma nami hayi cha ngiyacela ayiseke into emfukuyizwa kuwena ngiyacela noSipho umuntu wami bengizokuchazela lo it's too late ngakuchaze kudala Askis awuthami. It's too late for mama. Ayikasakuthandi mfethu. Noma ungayikwatisa bhuda yami wena una intombi yakho ulokhuzana uAmanda. Hayi kuleka awuthi yamkhuleka. Usazoqhubeka nawe noAmanda. ngithanda mina Manje phela umuntu ehlo Amanda uzosala ungenamuntu because yena akasekho lapha. Awusamfundo. angisangifuni is off Yeah. right ngawe bhodami qhubeka lo Amanda lapha Qhubeka. family Konke ezohlangana. ngi right ngawe bayibona Sister, my brother, ugcineni nje ukikimbana ugcineni izolo velulele ngekho ekseni anigcinanga ngisho izolo. wathi wesemajideni Ugcineni. bhuti mina ngumuntu namajita okunye sometimes angeke ngamvusa Akayitholanga ngisho goodbye. so uyabona bhuti Yazi mina ngeke ngahlangana nomunye umuntu awuthi ngahlangana nomunye umuntu owanikwa iX yakhe izomlahla wathi kodwa ngishaya ukugcina washaya kwaphela wena ke ngoba unganakile all along uyitshela ukuthi usacruiser la Pimbile guy Pimbile sister sikuyokuphelezela yogibela noma espete bhodami sure dog ne alright ya samba naye sure wena uhambi nathi sambe sister sure ne sure awuthami noSipho athi sharp sharp moja ne akwada awuthami sorry noSipho yazo that's fine uzoyithola enye indoda mntama yazo yeah ya ungamkhaleli lo ya King Ginger cream de la cream
Welcome, nigga, no sip 20 rand, Kibble takes. King Ginger, Cream de la Cream, it's about that time. Take me straight home. Hey yo, boom! It's your boy King Ginger, Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambo lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake